Sibhlungu-ke isitori samatekisi oxhashazwa kakhulu uma wengane. Ngane zakwethu ngiyakubingelela kuphi nakuphi la kufinya khona lo mbuzo njengamanje. Ukubingelelayo yini Mathinda Xolo Intombi zomqamela amehla akho abanye baqamela imali thiboza. Ngane kwethu ngabe usuku lakho lokuqala ulanca uthi wenze kulungele press subscribe button share pin comment. Wenze sure ukuthi before ubukele ivideo usuyilikeile ngane kwethu bese uyalalela uzoqeda bese uyakhomenta ngezivo lakho mayelana nalolu daba. Ubhuti-ke uthandana nentombazane, ubhuti ushayela amatekisi. Kodwa-ke untombazane kubuke ngazi ukuthi uyamfungela futhi ubhuti uphinde waveza ukuthi intombazane bathi mhlabe xabana waseveza intombazane ukuthi cha le ngane esizele akusiyona eyakho inobaba wayo. Ubhuti-ke ube seqinisekisa ukuthi cha engathi untombazane ugcine kwenza kwaze kwabonakala lokho ngendlela ke ekwenzeke ngayo. Ubhuti-ke ube seveza futhi enye into abantu abathema bephawula baveza abantu ukuthi hey igadi into ekhulunywa umuntu ecasukile leyo nto isuke imudla ikhathi ngekhathi. Ngane wethu umongo kule topic ukuthi usisi wathi ingane akusiyona kabhuti kodwa ke inobaba wayo okuyena oyizalayo. Ngiyafisa ukuthi ngizivo lakho mayelana nalolu daba nincazelo nje mangabe kuphela le video engizoyifaka njengamanje. Mlaleli wami thokozela ivideo nansi ngiyabonga. Sanibonani wengane zakwethu ugodole niyalwazi udaba. Angiveli-ke kahle ngifuna nje ukuveza umfowethu kahle la angixazulula inkinga eziningi kodwa the fact ukuthi bachazile ukuthi usemateksini ngoba ngiyabazi ubunzima esibuthwalayo sisonke singo taxi driver. So ngadecide ukuthi angiphume endlini ngiyombona umfowethu ngathi inkinga iphakathi kama wengane ingane uyena kodwa ke uzoke ezichazelena mfowethu awukuyichazela wena ukuthi mhlambe kwenzakalani ngoba uma wengane ungifonelile ungidMile kahle kahle ngayithatha inamba yakhe ngoba sengizwile ukuthi utaxi driver ngathi cha umfowethu ake ngiattend indaba yakhe. Kwenzakalani mfowethu awungitshela wakithi intokazi yathi siqabana lapha angitshethi ingane akuyona yami ngathi ingane kabani wathi unobaba wayo mana nani xabana yebo wathi ingane akuyona yakho yebo wathi ingane nobaba wayo okay ngambuza mina manje sengihlangana kanjani ke manje nalengane ngoba phela lengane uyasho ukuthi nobaba wayo athi kokusiza nje ukuthi uphume kuyo ngangakuthatha ke ngafaka ikhanda lokho ngazama ukuthi ngiqhubeke nginakekele lo mntwana yabo thema ngizokwehla ngolwesine ngamtshela ngicela ngilethele umntwana ngolwesine ngoba namhlanje kuyisonto lesine ubuye ekhaya nje ngiphume ekhaya okay wangayilethi ingane wathi hayi into engizoyenza ngoba ngaze ekhaya kubo ngizawufika egate ngithi cela bengilethele umntwana bamletha ke nangempela Tesuka yena befonela ubhuti bami obosisi bami beza bazongiphuca ingane ena ukumphuca abakubanga kuhle ngoba bafe bangishanisha ukungishaya osisi wakho mawuthobheka nje mana ushawelani yini into oyishawelayo ngishayela ukuthi ngiphuca ingane ngithiwa ngithathe la kanti kabani thiwa kusiyami kodwa mina ngazi ngoba ukuthi ngazi ukuthi yami yabo manje osisi bakho why nobhuti bakho why kufanele bekushaya angazi emfuni ngoba bafonela uyena okay bafonela uyena uthi azolana umntwana kimi ngase ngincenga ke ilokhuzana nini izolo ukuthi afike lapha ekhaya wafika yena uma wengane mayefika ngizothi ngidlalisa umntwana sengithatha njengesilwane nje bona isilwane nje yabona ingane kanjani umntwana mina beyethi mayefika ekhaya makalele lo ikhala ingane ebusuku mangiphapha ngithulisa ithuli bengabi nankinga kodwa kuloko ayingifuni ngisho ungibona ngithathisa kwesilwane nje uyabona okay ngamtshela ukuthi hayi akuzukulunga sengiyamukela lamazwi akho osho ukuthi ingane akuyona yami thatha ingane yakho uhambe nayo uye kubaba wayo into ngenza icela ngibuyisele imali yami nje kuphela isho imali lati wondla ngayo ingane yebo ngibuyisele imali yami nje kuphela nawusuwenze njalo usuqedile mana ngoba mina ukukhuluma kwakhe ukukhuluma kwami naye yena umuntu odinga uxolo ukuthi Godole sixabene babona uxolo alidingayo Godole lokuthi ufune ngiqhubeke ngivume lengane asathe akuyona yami ufune ngivume leyo nto ngalendlela akafuna ngayo futhi
yabona. Shuthi yena mayizoqhamuka namhlanje ethi ingane akusoyami kumele ngivume. Qhamuka kusasa yami ngivume futhi. Shuthi mina ngiyodlala lowo mdlalo kweze kube nini. Shuthi kahle kushuthi yini ubone ukuthi uyamthanda ne? Wasenza ngalendlela. Yeah. So wena ingane ngalesikhathi from ekhulelwe ukuqhubeka kwesikhathi ubukade umenzela yonke into, wayondla ingane noma isizelwe, wayithengela izinto ade uzenza zonke lezo. Ngiyade ngizenza futhi mama ngingenakho bengimtshela ukuthi anginakho kwamanje kodwa ngizozama. Yabona nangempela ngizama kuzamela. Yabona until ngize ngifike ke lapha ke. Ngoba bengirenkela le ekhaya. Ekhaya kuseNewcastle. Okay. Association ethize Engomeni. Engomeni. Oh okay, Engomeni, okay. Bengirenkela khona njengoba sengibuye sengirenkela la. Yabona mfowethu. So unama-VN angiphelezela ngawo engalesa sikhathi. Angitshela ukuthi unomntana wokuqala nginaye omunye intombazana. Waba nebhadi wathola miscarriage washona lesiswini. Yabo. Nje sengilanisa lama-VN wathi yimi engabulala ingane yami. So lo ma wengane lo uthi wabulala ingane. Ingane yayikhulelwe enye intombazane. Kusho ukuthi wena uthi le ngane yayikhulelwe le ntombazane wayibulala wena. Oh, okay. Ufuna lesa sikhathi empilweni zethu ubeka ngekho. Ukuthi ukuthatha lokho. Ngizoyidlala nje kancane kodwa le VN. Uyizwe mfowethu uphila. Ngizodlala nje eyodwa isiqeshana. Yeah. Ingane zakho. Hayi wengane yakho. Uma wengane zakho no asenathi no enza ukuthi. Phela uma ngifika empilweni yakho ngamukela yonke into yakho. Nokuthi enze ukuthi lo wambulala wena. Namhlanje ngikutshela impilo. Ngikutshela into yazi yona. Lo wambula lo wena wamfaka ecupheni umntana andlule emhlabeni wesabantwana. Nguma wakhe. Nalo sazofika. Lo ngakutshela ngayo ukuthi ngisho noma ungahamba 20 years uzonginika kodwa mase ngifuna. Thumbu wami ngifuna kuwe. Ukuthi manje usahlanyise induna edudla zasegole ifakana eshathika lemithe yalapha estradini. Angihlangani. Kodwa ngiyazi makuhamba isikhathi ziba right. So kathi sesihambile zona usuqalile ngoba sazokwenzeka izinto eziningi. Fundo ngilandisa ngento uzayibonela noma siyenze. Uzobuya uzonginikeza ezinye ingane siyahamba ke futhi umshuke nje usungithu ananda ukuthi kusalayo uma wengane zakho uyathanda awuthandi. Mangithi ngiyakuthanda mina ngangisho nje ngawe njengoba wena uhlala nje lebhodwa. Ngisho ukuthi sengiyahlala. Mana ukuze sizokwazi ukuyenza kahle ingane zakwethu sicela ukumfonela njengamanje.